kamakhelwane wakho. Africa my continent, Africa South Africa, SikaZulu, seThekwini, umgwaqo sikuwona uFree Street, uSmith Street, yini sibela sikuleli ibhilidi kuthiwa ihome. Siyakhumbula umuga isida isehlo ngo-2023. Kulengane ebifunda i-UKZN eyaka lapha ku-7th floor, yazotholakala ku-2nd floor. Baphinda-ke manje ngaloya mgibelo kwaba amawele akwaDlamini. Awa lapha ku-4th floor ayotholakala lapha e-basement. Into eyenzakalayo kuzo zonke lezi gameko asibaboni abanikazi bebhilidi bevela ngaphambili. Asibaboni bezelana nomndeni. Into ebizokwenza kube lula ukuzwelana nomndeni ukusinikeza nje i-footage ukuthi yini ngempela eyenzekile. Kodwa-ke angisho ukuba mude engizokusho nje ukuthi thina simele ubuntu. Izwe lethu abantu abazoshintsha lelizwe ithina. Abantu khona operation ethi #nenzani layizwi. Kule operation ethi nenzani layizwi. Sizobuza lokho-ke ukuthi-ke nenzani leli bhilidi, nenzani layihome. Izobulawa izingane zethu islaughterhouse leli bhilidi. Izingane zisezofunda, hayi ukuthi zizobulawa. Ilapho sakhuluma ngabo ngizanikeza abaphathi bami, kodwa ngokubalulekile uma sekwehlele siyisehlo lesi sigameko asibambane ngesandla, siduduzane, siphende indlela eyaphambili. Yabona abantu bakwaDlamini ngendlela ebasingathe ngayo emafonini, kuma-akhawunti, sibonile umngcwabo ade semngcwabeni Thangi, umngcwabo ubeka ngendlela esifisa ngayo. Siyabonga kakhulu Africa my continent, izwe lokwakhiwa ithina. I thank you. Asazibuza thina besingekho akebasiqoqele kafushane ukuthi ithini into uzuwathi mawubuza ukuthi uhlaleleni la ukhulungazi ukuthi leyo ngomntwana nomzali naye walahlekelwa umntwana khona la okunodaba olushukisayo kakhulu uzosintroduce azisho ukuthi ubani isikhathi esifishane. Ngomhlaka 16 February 2023. I received a call
evela emaphoyiseni ala eThekwini ngalo ilanga lelo Leaders, ngicela sihloniphe Ngiyethuba. Oscar. Oh, sorry. Okay, kulani. Sa'yo ubusipulela bandla. Sa'yo ubusipulela. Sa'yo ngisimay. Okay. Ngareceive calling ke ngomhla 16 February 2023 evela emaphoyiseni ala eThekwini. Mina ngokuhlala ngiseMaritzburg endaweni yaseKileland. Amaphoyisa angibuza ukuthi nginaye umntwana ohlala eThekwini. Ngavuma ngathi yebo nginaye. Bathi njengamanje sicela ufike la. Kwakulate kakhulu mhlambe kwabo 10 ebusuku. Ngithi mina angikwazi ukufika. Kwenze njani? Ngaze ngabuza ngathi wenzeni uAndiswa? Ngoba ngangicabanga ukuthi mhlambe uboshiwe mangifonelwa amaphoyisa mhlambe umntwana khona ayenzile uboshiwe. Hayi ke ngivele ngishawe uvalo. Ngiphelelwa amandla ngingazi ukuthi ngenze njani. Ngavusa umfana wami ngathi mina ngicela uqhubeke ukhulume naleli phoyisa abazokutshela khona ngisacela ufonele ubakwakhe nangempela umfana wenze njalo wafonela ubakwakhe aphelanga sikhathi esingakanani bafika ubaba nomalume ngizothi nje umndeni wakaMantongo. Kwathi kusenjalo kwangena umndeni wakaJili la engizalwa khona. Kwacaca ukuthi khona into eyenzekile akuhambi kahle. Babe ngishiya ngizothini akekho ayengitshela ukuthi kwenzekeni. Wasuka ke ngempela obaba bakhe uAndiswa babhekisa ngapha eThekwini. Kulo mzuzu eziyangena ihlobo ekhaya sebusuku akekho shoyo ukuthi kwenzekeni. Hayi kwaphela ama-awana nje ambalwa babuya. Bathi mabebuya bathi hayi indaba ngempela zikhona ziyiqiniso. Hayi kwaphela konke ngami ngaleso sikhathi. Njengoba ngishilo ukuthi akekho wathi sekwenzeka ukuthi kodwa indlela isimo esasiyona kwacaca ukuthi umntana makasekho. Ngokwendaba ke uAndiswa wayivakashela abangani bakhe ababehlala la. Yena wayengahlali la. So ke bathi ke abangani bakhe wasukuma wawumuntu oyendlini encane. So babe kwi-7th floor. Hayi ke basukuma kanjalo. Emva kwaloko lo ompherezelile ukuya endlini yangasese ambone engasabuyi. Bese yalunguza. Into ayibona nje isicathulo sakhe kuphela. Kuphela asibona. So kuphela ke kanjalo kumntanami. Akukho ke emake ngatshelwa
ngingenqaba ngoba ngabona ukuthi angivele ngithathe ummeli ngoba akwenzeki lutho angitshelwa lutho. So ngizocela-ke ukunikezela kummeli wami njengamanje aqhubeke nenkulumo. Sicela nje ukwazi ukuthi uqala selahamba kangakanani nokuphunyuza umthetho uyakuthola ukubambisana namakhaya. Khona abantu abahlala khona omkhulu okay siyavuma mina ngiyavuma ukuthi abaphume kodwa before baphume fanele bakwazi ukudlula la kuthina imali okay sazokhuluma afuna umlendi sazokhuluma mase Asibabheke sizo ngakho bese sidlulela phambili. Ngishilo ngathi ngeke kwenze into esiyithanda sonke ngamina ngamina. Abe-New Zealand bakhuluma nawe la. Uqala lelo esikhona enkantolo High Court. High Court next. Sibangela ukuthi lemali le nganika abanye ngizini. Bakhoke ukuthi ingane le yasho andiswa upolisi ngokuthi baphinde bakhokhele ubusuku abadlule khona abomndeni abandisi njengamanje sakubona licala kuzofika-ke la okufanele khona umiye ubaba Amadlamini Viva Dlamini Queen, viva! Viva Andiswa, viva! Igama uKhaya Dlamini, ubaba wamawele, uAphile noMaphenele, amawele alimale lapha eFoni ngoMgqibelo ngomhlaka 18. Kwakuntambama ukungichazela nje kancane bese ngingachaza kakhulu kwimedia kodwa ngiphinde futhi ngichazele nje. Kwakuntambama kwakuntambama ngoMgqibelo mhlaka 18 ngezinot emnyango. Uma ngivula abangani babo bathi malume abangani bethu sebewele emgodini. Ngitshela unkosikazi wami before ngiphume bese ngaphuma ngiyagijima ngiyobheka. Uma ngifika e-4th floor la bedlala khona labejwayele vele ukudlala khona nezinye iy'ngane indlela ekhandwe ngayo amalifti aneminyango ayi-2 ukhona esebenzayo ukhona le esebenzayo engasebenzi. Abangani babo bakhombe kunengasebenzi.
uma nami ngophusha umnyango welift uma uvuleke nje ngibona umgodi sengiyehla sengiyagijima ngiyaphansi uma ngifika la eground nakhona mangiphusha umnyango wale lift engasebenzi kumnyama futhi kwamele ukuthi ngingeneke emgodini ngilekelele abanye abafethu ngikhanyisa ngetoshi lefoni ngibona isikidane esimhlophe umbala omhlophe ngibona ukuthi umfana wami ngedora mangimafica abantwana bami babelimele ngale ndlela engachazeki babekopha kakhulu ngendlela yokuthi igazi liphume emahlweni liphume emakhaleni liphume emlonyeni liphuma nasemadlebeni kumfana wakhuma nasekhanda uma ufaka isandla la ngemuva esiphundu yena wawuza ukuthi ngazi ukuthi ithambo likhrekile mhlawumbe ukhona nokumhloshana ecabanga ukuthi uthopho bakhe intombazane naye iphuma igazi ngomlomo namakhala kodwa yona iphefumula kwamele ukuthi-ke ngiziphuthumisele mina bona esibhedlela ngoba ngangeke ngisakwazi ukuthi ngilinde ambulance ngoba mhlawumbe intombazane ingaba yiphile namhlanje ngingamuleke yasesibhedlela ngibuyele ngapha ukuthi kwenzakaleni uma ngifika ekuseni sengiphuma esibhedlela uma ngifika la ngifike vele sebethintile abalapha ehomi sebevele beqalile ukuthinta i-lift bathumela no-maintenance aseganga ikhala lavulwa ngesonto ekuseni ikhathi kwaku-11 amaphoyisa afika ezovula icala athatha istatement emoshwari ngasisayina abesethi kumina hamba sokufonela awezanga nami awazange esengalelo langa ukuzobheka ubufakazi kwamele ukuthi ngomsombuluko ekuseni ngizivukele mina ngiye kumseshi ngolandelela ukuthi kwenzakalani uma ngifika kumseshi ngifika istatement engisithathile asikho i-docket empty igama lomseshi udetective Ncube udetective wangiqalisa phansi istatement ngenza lesesibili icala lilavulwa eDurban Central ngithimseshi istatement ngasithatha emoshwari sithi na amaphoyisa athatha istatement kwakusetsheni ngobethe nosetsheni Diyase umseshi akanganginika impendulo ukuthi sithi istatement kwamele ngibalese sibili phansi wafika lapho sekumele ahambe nami ezela azobheka ubufakazi umseshi wangitshela ukuthi imoto azikho
ngaphinda futhi ngacela ukunikeza ithombe ngathi senginamba yakho ngikusendele ithombe engiyithathile ngoba sebeyadanga ngobufakazi. Umseshi wathi cela uphinde wena ithombe washo kanjalo wathi isiteshi asinayo i-color printer kumele ngiyiphinte mina. Ngahlala isikhathi esingango-30 minutes kuya 45 minutes. Emva kwaloko wathi umseshi kungcono uhambe ngizokufonela imoto eseyikhona ngahamba-ke sekobheka indodakazi yami esibhedlela. Umseshi akazange angifonele. Emva kwalokho wazifikela yena emva kwami engatshelanga muntu ukuthi uza la futhi ehamba yedwa bengekho abantu abazothatha ubufakazi ngendlela yamaphoyisa ye-forensic. Uhomi uyani ukunginika ifootage banginika i-teddy bear noplastiki wokhozi. Sibona ukulungiswa sifuna ifootage. Ngiyabonga nonke abakhona nabangekho, ngiyabonga kakhulu. Asenze kanjani? Babinkazi. Ngizokusongela ngaphambili. Ngazama ukufika kamzula singasabi nesikhona. Ayisona. Njengobaba wase-South Africa onabantwana, njengomhlali wase-South Africa, a citizen, ngizophetha nje my support to stand with abantu bakithi abathi enough is enough. Asidini ngokuthi wayaphi umoya ongcwele kuphela, kodwa sithi yayaphi footage yebhilidi. Sithi iyephi i-accountability. Sithi kanti i-justice yona iphi. Abantu bayalingana phambi komthetho, yini pho abanikazi bebhilidi benga-akhawunti na? Yebo nje sibuzayo, sibonile izinto zenzeka eSouth Africa sathula. We are saying we cannot remain silent anymore. As people of influence, I'm urging everyone on the influence of South Africa to stand up. Sidefende abantu bethu. Sidefende abantu bakithi. Ufike kwaba i-Phoenix sathula. Kwenzeka izinto, kwashaya abantu, kwabulawa abantu sathula. Manje sithi sekwanele umthetho awenze okufanele ukwenze. Akukabuzi ukuvikela abathize bese kuthi abanye beyekwe. Amen. Ngomhlaka 7 November indlela iyephoyinti. Asithuli. We will make noise, we will march until we win. One minute per person was supposed to be the last. Manta! Sekumele manje kukade ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngaphambi kokuthi ngiqhubeke, ngicela
umphathi wohlela mvumele mhlawumbe esibhedlela abantu abasemva kwakho abangalefethile abafuna ukuphuma ngaphambi kokuthi sisho ukuthi kuzoyenzakalana. Sebabhedela abantu abahlala ngaphakathi bephuma. Engakwenzi lutho, abaphume nje. Sebekhulumile abazali bakhuluma nabafowethu mhlawumbe izinto ezibalulekile zimbili noma zintathu. Eyokuqala kumele masukana siye e-ofisi yasehobby khona la sesithole kahle. Okwesibili kumele masukana siye e-police station. Never let business be business as usual. Ngoba nakuthi ukukhuluma thina. Ayifuna ukutshela yedwa. Sorry.
Kala nisukela baba. Asukele lana. Okay. Ay,